ngesikhathi ke usuvuka uphaphama kulenkungu le ebikade igcwele emehlweni akho akamoya, ubone ukuthi kwenzakalani la emhlabeni, yila uzoqala ke khona ubhekane nezinkinga zokuthi labantu osondelene nabo noma abaseduze kwakho ningazwani ngokwembono noma ngokwendlela enibona ngalo izwe. Okungenza ukuthi wena ugcine sowuzama ukubachazela ukuthi hayi manje kuwukuthi kanti ke lokho kuchaza kumosha nje isikhathi sakho neforce yakho le ungayisebenzisa ukwenza ezinye izinto eziproductive ngempilo yakho. Kuphinde futhi kungaholela ekutheni ukuthi niphinde ningazwani ngoba abantu bakuzwa ngokwelevel yokuqonda kwabo. Uma umuntu engakulungeli ukuthi lolu lwazi onalo noma lento ofuna ukuyisho kubona bayiqonde bayizwisise ngalendlela ofuna uyizwe ngabo, ngeke vele bezwe kuzwe, uzofana nje umuntu nje othela amanzi emhlane kwedada. Kubalekile ke ukuthi uqonde ukuthi abantu bazocomprehend noma bazozwa ngokulungele umqondo wabo nelevel yeunderstanding yabo. Njengoba ningazwani ke banikeza ithuba abantu nabo ukuthi benze amaphutha abo, kakhulukazi emndenini benza amaphutha abo bedlule kuyifundo zabo, ngoba konke lokho kuyi-part of i-process ezobalidela nabo ekutheni nabo ngelinye ilanga baphaphama eyobe sebebuka ukuthi hawu ngelinye ilanga yazi kwake kwenzeka ukuthi ngake ngezwe ukuthi ngolwazi mhlambe into esemndenini wakho izovele isheshe ibhebhetheke, ngoba njengoba ukhona uholder le frequency kulowo mndeni uyiholdela bonke abantu bakini, awuyiholdeli wena and justice society and humanity as a whole, uyiholdela abantu bakini bese kukuthi ke kuzoba nama ripple effect. Wena nje keep the frequency, keep holding, bambelela kulonto osukholelwa kuyona, bambelela and don't look back, ungaphindela emuva, ungashintshi, ungabi isiduli sikaSaboti.